He believes in faith. Lakho na wonke umuntu ekholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ukhona uyaphila. Yingakho uJesu uzwa athi kubanye abafundi nenzakala namadimoni ayakhona. Wona ke azaphuphume. Okusho ukuthi kunamakholwa akholwa ilevel yawo ifana yabathungu. Oh my God. Kune believe in faith. Abaningi bahleli believe in faith. Move. Jesus. Hallelujah. Isakhona bazalwane. Isakhona. Ngoba siyashaya isikhathi sokuthi uzipresence yakhe. Kanti wena ngabe ready ngokukholwa ukuthi ma receive izinto ezinkulu. Aqala fika okokuqala first time uvusa ukholo lwakho. Bese ayabuya okwesibili usuzo receive izinto ezinkulu. Ukholo lwakho sekunamandla. Ukukhola kwakho sekuphosasa indaba. Ukukhola kwakho akunasitha esingamelana nakho. UJehova nathi ubani ongamelana nathi. UJehova nathi ubani ongamelana nathi. Iluswa iphathwa omama bangolwesini bayahlala bathi noma zinanetha kodwa ngiyahlala noma zinangishaya kodwa ngiyindawo noma ngalakaza kodwa ngiyindawo noma ngahluzwa isingane kodwa ngiyindawo noma ngesiphenye kodwa ngiyindawo bayahlala bahlulile kubhilivini fethu nesayakholwa ukuthi khona kodwa sebabile kodwa sindawo kubo abaningi bayamshiya kodwa ngisoze ngahlukana naye. Abaningi bayamshiya